ngizocela nje ukungabamention bonke, kodwa njengoba sibabonile kade beza lapha phambili, njengoba namanje kusuka umholi kulombhobho, umeya womkhandlu lona esikuwona umuzi wabantu Manzini, siyathobeka Manzini. Sibonile ukuthi kukhona umeya waseKingcetshwayo umhlonishwa ubaba uNtuli. Sibonile ukuthi kukhona umhlonishwa ubaba umeya wamasipala waSolundi ubaba uMgazi. Sibonile ukuthi kunobaba umlotshwa umeya waSokhahlamba. Sibonile ukuthi kunabaholi abahlukahlukene, umfowethu uNzwakele Mncwangu ukhona kanye phakathi kwethu omele Action SA. Sibonile futhi ukuthi amaqembu kwehlukahlukana kwawo abathumelile abaholi ukuthi bazoba ingxenye yalokhu kuhlangana. Ngibonile ukuthi bakhona abaqhamuka ku-ANC, bakhona nabaqhamuka ku-IFP, njoba usihlalo ka-IFP kade ekhuluma lapha uMphemba nethimba lakhe lonke ahamba nalo. NoNzwakele ngethemba ukuthi uhamba nethimba lakhe. Nawo wonke amaqembu ezepolitiki akhona, ngoba u-Ivan bekuwumuntu wabantu ipolitiki bengayiqhakambisi kangako. Thank you.